Yash. Yima kancane. Kwenzakalani ngawo? Mina? Yini inkinga manje? Uthini kahle kahle? Musukuzenza isilima wazi kahle ukuthi ngikhuluma ngani. Hlukana nodadewabo kaLila. Bangabantu abangathembekile futhi ababakhohlisi. Kodwa Duka. Semncane. Awazi lutho ngezinye izinto. Kulungile. Duka ngiyazi. Ukusho lokhu ngoba nakho ungizwela ngithi. Kodwa ngisayona ingane manje. Sengikhulile. Futhi mina kudinga ukuthi ngiqhele ku Rivati ngoba ulungile. Uyintombazane enhle. Indaba manje leminyango uvuliwe. Auntie Rivati. Bakuphi kanti? Bahambe bayaphi manje emva kokungibiza bethi angize la. Shwetsa. Uwana lo? Namhlanje bengimele ngabe umcimbi wami noAJ kubukwathini kodwa wena uye wamona ukuthi ngunguhle ukuthi ungidle ngithende uthatha indoda yami manje usuyangibuza ukuthi ngifunani lana Bheka Shwetsa. Ngiyaxolisa futhi kuwena kodwa ngalalela ngayo yonke into kwanele Lila kwanele angifuni ukwazi ukuthi kwenzakaleni kwenzeke nini kwenzeke kanjani anginandaba nalokho mina futhi nje usuqamba manga kaningi empilweni yakho yazi ukuthini futhi yazi uma uqhubeka ukukhuluma ukhefuza amanga nje kuphela la emlonyeni wakho nibukeka nijabulile emva ngokuthi ungidle izithende nibukise ngamizwe lonke angithi lalela Shwetsa. uAJ akenzanga lutho lubi lana. uAJ nomndeni wakhe abenzanga lutho. Yonke lento eyenzekile ingenxa yami. Yonke into iphutha lami kumele ujezise mina. Vele uzojeziswa. Kungani uthi akusini iphutha la AJ lele awungitshela. Ngoba phela yena uhlezi ezibona njengomuntu oqondile. Akunjani? Emva kwayo yonke nje lento eyenzekile bekumele ngabuye wakulahlela le phambi kwamfundisi ubuka abantu bonke. Kodwa uye wenzani? Uye wakhetha ukuthi amkele uSathane ofana nawe. Wakhetha ukuziswa mina ubuhlungu. Manje ke sekuzomela avuneke lokho akutshalile. Angeke nginivumele ukuthi nijabule. Ngifuna ukutshengisa ukuthi mina ngizile uzosisilisa amahleza la. Yini manje le? Leli iphepha eligcwele amaphutha akho wavume ngomlomo wakho. Ini? Ima kancane. Lana ngibhala ukukhohlakala kwakho. Ukuthi wena wazifihla kanjani wangena kanjani esikhundleni sami. Ukuthi wena wangishaya kanjani ekhanda ngaqhulekwa bese wangivalela endlini encane. Ngikubhale konke phansi. Uyazi futhi ngizothatha le phepha leli ngimnikeze izintatheli. Ngifuna babone ukuthi ukhohlakele kangakanani. Ngifuna ukutshela bonke osomaphephandaba kanye nabezindaba ukuthi wena noAJ nikhohlakele kangakanani ningilimaze kangakanani futhi ngizonibonisa. Niyena ngizwisa ubuhlungu nangikhohlalela kodwa wena umthakathi. Njengamanje aninalo uzwele ngifuna ukunizwisa lento eningizwise yona. Shwetsa ima. Lalela. Angeke ngivumele ukuthi uhambe lana. Lila ngiyekele. Ngeke ngikuyeke. Lila ngithe ngiyekele tetele isandla sami. Ngeke. Lalela la. Noma ngenza kalali ngeke ngikuvumele inhlobo ukuthi udicelele phansi igama lika AJ. Yazi ngobani?
Ensukwini ezimbalwa nje idlule mina bengiwulile Mohite. Kodwa manje ngulile Jahagide, imini umakoti kaJahagide. Ngenxa yalokho ke ngeke ngize ngivuma ukuthi umyeni wami nabantu basemzini babe senkingeni ngenxa yami, uyangizwa? Uzokwenzani vele? Ngitshele. Uzokwenzani ngitshele? Konje unkosikazi uLila ngamthola kuphi mnomzane? Qonda ukuthini? Sengisho ukuthi angithi ungicelile ukuthi ngibize uMadam uLila manje ngithi angibuza ukuthi ngamthola kuphi. Ukhona la isiphithiphithi Shwarupo. Mbheka uzumthola. Awu angazi lutho wena mnomzane ngiyibuzile lana ke endaweni nje kodwa akekho umuntu oke wambona. Angazi ngizamthola kuphi yazi. Intombazane engahlelekile. Ngizoza naye. AJ Ima. Sizomthola. Angeke simvumele enza amaphutha namhlanje. Impela. Ngimbonile uye lapha egumbini lakhe. Ngiqonda ukuthi ushone ngapha uthathe le ndlela. Sizoyobheka. Manini. Ngizwa ngombheka. Wozani ngena ngaphakathi. Ngena gogo. Ngitshele. Kwenzakaleni ngitshele. Uzokwenzani ke manje? Uzokwenzakalani mhlawumbe ngempela? Oh nangu usazanelile. Usazanelile. AJ. Ungani uhleli wena? Usazanelile sicela impendulo. Ngalesi sikhathi Nasuka suke wena man. Hawu ngena Madam. Usazanelile. Usazanelile. Sobuza inkosi yami. Usiphendule impendulo nkosazana. Ima wena. Suka usazanelile. Madam. Akamsebenzi walutho. Akakwazi gcobo ukugcina isikhathi. Kuzomela ngimcotshozolele ngenxa yamama. Nkosazana, abantu abashadile kumele bahlezi behamba bobabili. Uphi uAJ kungani uhamba wedwa? uAJ ngaba ngafuna ukuhlangana nathi? Sitshele sonke silindile. Duka. uAJ seshanephi? Mele ngabe ulapha manje. Ukuphi ngempela? Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.